Alright, sikhona-ke la sikephi njengoba silana. Ngizocela ukuthi uqale usichazele ukuthi ungubani bese asitshela sikephi njengoba silana. Oh, sise Royal Hotel. Yes, besizo celebrate imoto ka CEO wethu Philani. Imoto yala eSouth Africa kwa NT Team. Sabuye futhi sazo celebrate imoto kamphathi wase Pinetown, imanager iHavali leka CEO it is 2 million. Sure. 2 million. Ngiyambona uNT Team ukuthi uhamba kakhulu kangakanani. Yeah. Tshela abantu ukuthi ungubani, abantu fanele bakwazi. Umhlaba wonke namhlanje uzokwazi. Okay, lo nikhuluma naye uMam Nomvula Cwele. Ngikhona la kwa NT Team. Yawuthanda kakhulu NT Team ngoba uyangondla. Ngondlwa uNT Team nje. Ningibona ukuthi ngisidudla. Ngondlwa uNT Team. Yes. So nje utshela abantu ukuthi ever since ujoin NT Team nje umuphi umehluko osuke ubona empilweni yakho. Yes, njengoba ngijoyine uNT Team angisebenzi Uqala nje lokho. Angisebenzi, angiholi indawo, angiholi ngisho na grant. Kodwa ngithe ukungena nje kwa NT Team uyangondla njengoba bengishilo eqaleni ngathi ngondlwa uNT Team, ngiya trader, ngidla imali enjengemali, ngidla imali edlula abasebenzayo. Njalo uthini ngempilo zabantu eseyishintshile ever since nje uqalile ushintsha impilo manje manje usufana nomuntu oshintsha impilo zabantu. Yes, uNkulunkulu ungisizile ngoNT Team zishintshekile impilo zabantu abaningi ezinjenguma Mcwele onama group amaningi ezinye izinto amanye ama organization. Yes, ngiyamemezela ema groupini ngoNT Team. Yes, ngibatshela ukuthi imali yadliwa ngize ngisho ukuthi imali yadliwa kwa NT Team. Abaningi ke bayang inbox ababonge bathi siyabonga ngoNT Team ngoba sesiya withdraw njalo ngenyanga siya withdraw. Sebekhokhela izikweleti abantu. Sebekhokhela izikweleti abanye bangena ngemali yokubolekwa njengami. Kodwa manje sengayikhokha lo mali. Engangiyibolekile ngena kwa NT Team. Yabo nje angifuni ukuyisho imali engiyitradeayo kodwa inkulu ngendlela emangalisayo ngiyadla. Ngangikade ngiwuswazi manje sengisidudla manje ngoNT Team nje. Ungazama ukukhumbula nje singaki imoto eseyithengiwe nje kulonyaka. Hawe ma ziningi imoto eseyithengiwe angibalani. Imoto kaMrs Mazeka, imoto kaSisi wase Pinetown ezithengela ngemali yakhe yakwa NT Team. Nangu NT Team semthimbaba ngeHavali. Hawu wathe suku NT Team nangu senika uCEO wethu imoto ka 2 million. Eziningi lezi imoto azasabaleki. Waqala nalo wabhodi loyana obuyena wavulayo uDownline kaMazeka. Hayi ngiyamkhumbula lo wangena ngo25,000. Ngikhumbula kahle ziningi yazi indaba mfowethu ingoba sisabaleki iningi into enziwe uNT kuningi okwenziwe uNT Team. Hayi no siyabonga. Kuningi siyabonga kakhulu. Thank you so much. Yes.